Podcast yabazalwane, iplatform lapho khona izinceku nezincekukazi zigonyuluka futhi sixoxa ngohambo lwempilo. Kungaba izimo ezibhlungu abadlule kuzona, nezibenze baqina kakhulu okholweni. Ubumnandi bempilo yevangeli, isikhuthazo kwabasebasha emshadweni, okholweni, kanti asiqini kalokho kuphela. Sibuye sithinte nezinye isihloko, izinkulumo ezakhayo, kanye nokuningi okuphathelene nempilo. Hlala nathi unethezeke kwi-podcast yabazalwane. Ungakhohlwa ukwenza lokho okulandelayo kwi-channel yethu. Like, comment, subscribe and share. Lena i-podcast yabazalwane. Siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga kakhulu. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngu-ST Dlamini Sibalikhulu Malandela. Sisila ke if umzalwane kule platform sendaweni right kakhulu. La khona suke sidiscussa ke izinto ezihlukene ezithinta ibandla, ezithinta abazalwane, kanjalo nezithinta umphakathi. So noma ngabe ukholwa ke kodwa mawula izinto eziningi esikhulumayo nawe angeke zingakuthinti ngoba as long as umuntu usaphila ngeke zingakuthinti kodwa kakhulu abazalwane. So ke siyabonga kakhulu bafowethu ukuthi ni tune in, and again don't forget ngomhla ka 29 March so besilapha eThekwini 139 Victoria Embankment, so besilapho siyothandaza lapha kule ndawo. But again today I'm not here for that. Yo phethe umpostoli la since ngangimeme ngonyaka ophelile kwangenzeka, but ke konke kunesikhathi sakho. Baba siyabingelela. Amen. Haleluya nami egameni likaJesu. Niyaphila kodwa mpostoli? Siyaphila inkosi senani. Siyabonga kakhulu mpostoli from a Great Commission. Ya ngangise Great Commission. Also Great Commission. Yeah. Yes. Yo mpostoli siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje. Amen. Ngiyazi ukuthi umpostoli abaningi bayamazi kakhulukazi futhi nje la eGauteng abafundisi abaningi bayamazi umpostoli, kodwa for umuntu oqala ukumbona nje umpostoli angathi ubona bani? Ubaba Mbatha wase Natal eKZN kusekhaya, kodwa ngihlala manje le eLenesia. Sengihlala eLenesia ngisukile bengihlala eThokoza. Okay. Sengihlala eLenesia manje. Okay. La sishumayela khona. Nala umsebenzi kaNkulunkulu khona khona. Yes. Postoli ngizothanda ukuthi mhlambe mina ngikubuyisele back mhlambe noma ke ngithi ebusheni bakho ngikubuyisele nje back le insuku zakudala. Yeah. Postoli ngiyazi ukuthi kwavela laphana ezinye zezinto ubona kuyiveza usunohambo olude ekukholweni, uhambo olude noNkulunkulu. Mhlawumbe umpostoli andukuba kuze kufinyelele la khona amukela ivangeli. Ubani washumayeza ubaba umpostoli? Ya kusho ukuthi ekhaya. Yes. Ngithi bebekhonza eZiyoni kuthiwa iJudiya. Okay. Nami ke ngalandela abazali. Bengumuntu ongathi angazi kahle la kwanganjani. Bengahlakaniphanga nje. Kodwa ngangilandela abazali. Kwaqhamuka enye indoda. Okokuqala kwakuthiwa yakwaChonco. Okay. Wafika washumayela kodwa wayengazi ukuthi ubuyaphi ngoba lapha ngakithi bakungekho indaba yensindiso. Okay. Kwakumazayo nje wodwa. So mayishumayela le ndoda le kwaba into entsha kakhulu. Samlandela nje lo baba samlandela wanyamalala wahamba. Kuthe 1965 bese ngihlakaniphile nje nami. Kwaqhamuka enye indoda kwaDlangalala from Msinga bathi kwaLatha. So le ndoda le ngangilokhu ngizwa kuthiwa ila yashumayela ngapha kuthiwa sithi kusetiyeleni. Okay. Kodwa ngapha ngithi kusendobeni futhi kuthiwa ishumayela khona ngaze nami ngathuka ngithathwa abanye bengisakhona. Manje ngithatha intombazana nje mangihlangana nayo esikoleni ebudomeni bami. So sithandana nayo manje ngiyayibona naye edlula lapha ngalandela. Kanti ngizofika ngithole le ndoda yakwaDlangalala. Ishumayela ila engaqala khona ukwenza umehluko wento leyo kusonta eZiyoni nokukhonza inkosi uJesu. Hayi angazi ukuthi kwenzekani kodwa ngayithuka sengiphansi. Sure.
then yaqala lapho indaba yami ngizonqamulela ngoba mangizoqala yonke into Kuleka baba. into kakhulu. Yes. So ke ngase ngisuka lapho le ndoda ngayekhaya kusho ukuthi ngawa bangithwala baya nami ekhaya. Mangisekhaya ngakusasa ngavuka ngafuna lo muntu ngamthola bangisa ngamthola baxoxa nami ke bangitshela ukuthi uJesu uyasindisa hayi yonke lento le ebengiyenza nami mangibheka lapha nangibuka labayikhulumayo bangifundela neBhayibheli abantu abanothando bonke bangibunganyela abafunda iBhayibheli bengifundela and then ngaqala lapho ngathi ngahlukanisa nami ngalithanda iBhayibheli njalo ngangivuka ekhaya ngiyekhona ngivuka ekhaya ngiyekhona wazi wasuka wahamba wayeGoli vele leso sikhathi leso siyavutha yabona mawuhlola into entsha kuvela uvuthe nje ngalendlela ukuthi uyavutha yonke into oyibonayo phambi kwakho iwrong so kwaphenduka abantu nje abaningi ke lapha ngasekhaya abafowethu obanibani kodwa umfowethu nje washona lengozini yomlilo esebenza eMandeni wathi sivutha lapha na sikhuluma nje indaba angithi babe ngasitshela babashumayela wasitshela ukuthi masibuze igama lebandla wathi igama lebandla ibandla uJesu. Wow. Sikholwa kuJesu sabantwana bakaNkuluNkulu uJesu akazange asitshele igama zangathi uma ethi ngizokwakha ibandla lami wathi amasangayide sawulahlula akazange asho ukuthi igama lalo yini. Sona abapostoli abaqhubeka emva kaJesu abazange baliqambe igama ibandla. So ke nina khonzana uNkulunkulu ningabi nandaba ukuthi igama ningobani nibane abantwana bakaNkuluNkulu nibabazalwane. Ihistory yami mina mpostoli ngibuya kwibandla la kwaMzimba. Khona ibandla kuthiwa ibandla kaMzimba nalo likholelwa ukuthi akunagama. Asinisa lapho. Yes. Lapho kusho ukuthi ke wachaza lokho ke sakhonza ke. Okay. Leli bandla ayishumele ngalibandla leli bathi kwaMzimba. Then bathi uMzimba ngoba bacula ngeBhayibheli yonke baguqa ngamadolo ukuthwala amaduku yonke le nto leyo. Then abantu abaningi bayithanda into easy for bona. In fact uguqa amadolo akusinkinga. Kumama oganile ukuthwala iduku ekhanda akusinkinga. Yonke leyo beshabazana ayisi problem. Iproblem kubantu abazi ukuthi ukusindiswa kwenza noma yini. So ke base beqamba leli bandla bengikulo lo bandla ngikulo lo bandla lelo ngoba ngeke ngithi bengikulo yabazana bafowethu labo noma ngoba ngiyakhonza nabo sikanye nabo siphila nabo then ibandla likaJesu as long as umuntu engalithathanga ibandla likaJesu walisa kwenye indawo lo muntu usebandleni likaJesu sakhonza nabo ke isikhathi esithi up until inkosi yangibiza ngabo 1975 ngoba ngafika la khona 1972 and then 1975 ngezwe calling then ngiloku ngiyake abazaneke bengitshela ukuthi hayi lento akusathana uyabona nami ngadideka emqondweni kwaze wathi ngo1979 ayi ngaphuma full time ngathi no bavumelana nami bangidedela ngahamba ngoshumayela so ke into engifuna ukuyichaza la kuqala leli bandla engashunyayezwa kulo ileli bandla engithe ngibuyele kulo ibandla likaJesu kuthiwa nje ibandla likaJesu akuyona iChurch of Christ kufana ukuthi ngithi imoto kaDlamini le ukuthi imoto kaDlamini akulona igama layo le nto leyo ilento ekuyiyona imoto kaDlamini mangithi ibandla likaJesu akulona igama lelo ukuthi ibandla likaJesu igama lethi ngobani abazalwane abantwana bakaNkuluNkulu amaKristu njengoba kubhalwe eBhayibhelini Yes. lokho ke basifundisa abazalwane befunda uJohn 17 from verse 1 kodwa ngithanda ku verse 11 kuyofika ku21 22 la uJesu khona ethandaza khona uJesu iBhayibheli isihloko salento uJesu ukhulekela yena nabafundi bakhe kanye nabazokholwa uye kusho ukuthi ke iningi into ayikhulumileke esezohamba uthi ke ngoba bangithandazela ukuthi labo nginike bona babe munye njengathi nawe baba simunye uthi ngesikhathi ngisenabo ezweni ngibagcinile egameni lakho akulahlekanga noyedwa ngaphandle kwendodana yokulahlwa ekhuluma ke ngoJuda uthi ngaphandle kwendodana yokulahlwa usethi ke
njengoba nawe baba mina nawe baba simunye aba ngikhulekela ukuthi uverse 22 uthi inkazimulo iBhayibheli sithi the glory inkazimulo ongiphe yona ngibaphile yona ukuba babe munye lokhu uJesu wagcizelela ubunye encwadini kaMatthew chapter 10 emavesini ngo16 uma ekhuluma nabafundi bakhe uthi kunezinye izimvu ezingekho kulesi sibaya nalezo imele ilandwe zize la zibe mhlamelo simunye namhlambi munye shuthi ubunye into ebalekile kuJesu noma kuNkulunkulu so uma kuqhutshekwa kwakhonzwa ke abantu sebaqembuka ke angithi angizolanda ihistory yebandla kodwa ngikhuluma nje ukuthi ibandla lolu Jesu kade eqalile abantu baphuma ebandleni baqembuka ebandleni omunye wakha what church said ma the Church of Scombag Church nomunye wakha lokho nomunye wakho kodwa the original church ilela laqalwa uJesu elengesiphambano ehlathwa kuphuma igazi namanzi waqala ibandla elilodwa ababa kulo abapostoli kwaphenduka o 3000 o 5000 bakhonza kuleli bandla lingekho elinye so ukuhlephuka ke ukuhlephuka abazalwane bazibiza amagama that is why namhlanje you can't control abazalwane ukhuza iThomoyi ukhuza isilolo ukhuza yonke into enziwe esportini yenziwe ebandleni because there is no ibandla lehlukene awukwazi ukumkhuza umuntu okutshethwe ngithi bayayivuma lento noma umuntu wenzani ohlangana engumKristu ayikho nje into vulnerable kuSathane njengabantu abasindisiwe should baba ngoba thina ufuna ukubuza nale ngoba umpostoli thina simaze se Great Commission exactly yes mase Great Commission kufika kanjani la sethi ayi manje sengibuyela ake ngiqale lapha ke yes bengisebandleni for a long time amabandla amaningi la eGauteng akaKristu aqalwe mina umsebenzi wami ukusebenza ngethende nje kuphela ngishumayela ngiqala local church ngimisa amalunga ngithola indawo yokukhonzela ngibashiye bekhonze ngiyoqala elinye kanjalo ngishiya amalunga ngoba ibandla kaJesu luswa ama-elder pastors ngoba upastor kuyena umfundisi pastor ngesingisi uthiwa shepherd yes igama elithi pastor igama mboleko eliqhamuka from lokuthi ube mama be-interpret abavele bathatha linjalo balifaka bathi pastor kodwa lona lisho shepherd umelusi i-elder bishop into eyi-1 uma uthi bishop uthi pastor uma uthi melusi uthi pastor igama eli-1 nje so-ke ingakho lapha ku-5fold lithi abanye babenza abapostoli abaprofeti abavangeli nabelusi nabefundisi akuzona iyikhundla lezo iphiwo mawufunda uchapter basefesu lencwadi basefesu iqala verse ka8 ithi esenyukele phezulu wathumba abathunjiweyo wabapha abantu izipho abanye wabapha abapostoli abanye abaprofeti abanye abavangeli ngiza lapha ke kutheni kuze kanjani ukuthi ngitholakale sengibuyela ebandleni kunje ebandleni angiphumanga kahle okay kwaba ne misunderstanding eyangithatha yangangijabulisa iyayenzeka ebandleni wasuka uyoqala iGreat Commission ngihamba as if njengomuntu oshumayelayo nje ongazoqala lutho ngishumayelela uma umuntu ephenduka ngemise ebandleni ngishumayela that was my decision ngesikhathi iba ne misunderstanding ngoba ngangafuni ukuphikisana nabantu let me go and preach abantu ngizobafaka la uma bephenduka I do understand ukuthi uJesu nebandla li1 lokho okunye okuyicagogo lezeningi zonwa ngabantu zine onwa yabona nje iGreat Commission uma ngiyiqala yayi-onwa yimi nganginama principle athi yimi engime pulpit ngedwa kushumayele mina ngedwa kodwa ibandla lineziphiwo ezo5 mina ngisebenza kanjani ngi1 eGreat Commission eyama ngithi i-registered in my name igama elithi Great Commission igama lami laqanjwa yimina so alibelong kuNkulunkulu avamile kamanga amancane aqanjwa abafundisi athi wahamba uNkulunkulu wambonisa igama uNkulunkulu is not mad uNkulunkulu akahlanye uNkulunkulu ngeke akhuluma into ezimbili uthe sibe munye so angeke anike wena iGreat Commission lo amnike ipool of Bethesda lo amnike ipool of what lo amnike ipool of if it's God onika abantu igama fanele sinike igama elilodwa sonke but ukuzibonda kusigama
namhlanje umuntu nje ongasafuni ukusebenza udecide ukuba umfundisi mase umfundisi soqalela ke ibandla but singayibanga lento silwe balwa abafundisi bajuluke bathi kuyafana. It's not the same. Once a property why register ngawe no na imoto yakho mangakuthatha ngikunike yona ihamba bese ufika eNatal uyayiregister uregister egameni lakho, it's no longer mine sengeyakho ngoba registered in your name. Yes. So if the church is for Christ, why register egameni go Great Commission? Ngihambe ngiregister ngelakhela iconstitution ngakhe yonke into nokukhonza kube kujabulisa mina not uNkulunkulu. Emabandleni bangakhuluma ngalanda izimember nje zamabandla bawukutshela abantu ukuthi hey siqhelazekile lapha. Mhlambe lo mnye uzothi imposto la isuke senzela nje ukuthi mase register lelo gama lelo mhlambe amanye amabandla ngithanda ukucela ama funders izinto ezikanjalo. Acelekini founder mangabe ungayibiza ngebandla lika Jesu bese ucela ngalokho ukuthi siyibandla lika Jesu endaweni ethile ngoba ibandla lika Jesu libizwa ngeendawo. Yep. Church at Corinth, church at Ephesus, church at Elocos. You can register that thing. No, you can say that thing in your local church. Ngoba ibandla lika Jesu lisimele aliphethwe alinayo head. Alinayo umuntu omkhulu ophethe yonke indawo. Shooting amanye amagama once nje kwaba negama. Sekuyinto yakho le. Sure. Once into nje once wayithenga noma wayibiza egameni lakho sengiyakho noma kanjani noma ngathi hayi sishumayela ngeBhayibheli senza konke iBhayibheli akusibo bonke abathi inkosi abayongena embusweni incwadi kaMateyu 77 uverse ka20 21 no22 uthi akusibo bonke abathi inkosi abazongena embusweni wezulu kodwa kuphela lo wenza intando abazali bachitha borokanyana bachitha yonke inhlobo yamasonto kodwa nabo is the same net in civil way. Mabe abazalwane bachitha lokho abangakufuni lokho abakufunayo bakubuyisile kungena mangabuka namhlanje. Okay, mina ke ngibuyele lemva kancane. Yebo. Into engenza ukuthi ke ngabuyela engqondweni zami ngabuyela ngathi uNkulunkulu wakhuluma nami lento le uye ufika aphi nayo ngoba into yaziyo nansi nento ayifuniswa yile ngihluphekele kakhulu ngoba nami bengasafuni ukubuyela le ebandleni but ngoba ngihamba noNkulunkulu uNkulunkulu uyakhuluma nami so wangitshela ngqo ukuthi lento engihamba nayo akuyona anginika yona futhi akuyona ufuna ngithatha abantu bafake kuyo. Then ngaqala ke ngateacher la ebandleni kuyo le Great Commission. Angivelanga ngayiguqukela ngathi uNkulunkulu ngiyacela nginika isikhathi ngoba labantu laba ngibatshela ngeGreat Commission. So it's not easy abayona inkuku ngivele ngibathathe ngapha ngibafake ngapha nginike isikhathi ngibafundise. Yes. It's almost 3 to 4 years or 5 years ngikunzima ukushumayela ngasahambi netende. Sure. Because ofuna ngilungisa laba abantu bafunda ukuthi manje ibandla elika Jesu leli gama elithi Great Commission socima ngoba vele mina bengenazo into eningi angigqoke mampora angifaki ikhorolo angenzi yonke lemkhuba yokugcoba magcobana angikwenzi ke akukho eBhayibhelini is unscriptural le nto lezo into ezakhiwa umuntu uma esephumile ebandleni lika Jesu esenza intando yakhe. So angazi ngikwenze vele abazali benginabo bengibafundisa eBhayibheli kuphela ukuthi sikholelwe iBhayibheli futhi angabikho umuntu othembele kimi asithembele kuJesu. So ke sikhonza kanjalo ngathi mangibuyela ngithi cha leli gama le wrong kwaba likhuni kona kubazalwane ngoba abanye abantu abezi kuzokhonza basuke beze egameni abanye beze intweni ezenzakala ebandleni. Yeah. So mase batshela ukuthi mina ngeke nisangibona isikhathi esiningi la sengizomisa ama-elders kube yibona belusa ibandla qhubeke sihlangane nabanye abazalwane ebesingakhonzi nabo kwangithatha isikhathi abanye bahamba kodwa bahamba ngibachazele angizange ngiguquke ngivuke kuseni sengokunye hlala ama-meeting phansi ngashumayela ngafundisa kubuzwa ama-question ngachaza yonke into up until ngisho ukuthi next week ngizobiza abazalwane abanye laba esihlangana nabo nangempela ngababiza babuye abazalwane sengibuyile ngisebandleni nabo abazalwane nginabo nabazalwane bathi no sichazelekile yonke into. So olena ke ungazi wazi ukuthi ngivele ngaguquka ekseni ngasebenga ichurch ngaba iChurch of Christ no
Church of Christ ngibuyelela bengivele ngikhona, and futhi I do believe that there is nothing else without ukuthi umuntu abe ibandla likaKristu, ngoba phela uma umuntu ephenduka ekholwa usuke ekholwa uJesu. Sure. So uma usuthi wena angithi mangishumayela phansi ngithi wozani uJesu, Yeah. umuntu uphakamisa isandla eza kubani eza uJesu, kuJesu. bese ngithi esefikile kuJesu engiyamdlulisa ngithi no, kahle kahle la ekhaya si Great Commission sengiyamsusa la kade ngimbeke khona. Sengizoqala ngimtshele imithetho yethu njenge Great Commission, inkolelo zethu ezingekho eBhayibhelini sinengabi. So ke isizathu ke ngabuyela kanjalo ke kubazalwane ngawuhlangana nabo ngaxoxa nabo bangijabulela kakhulu bazalwane abantwana bakaNkulunkulu ngoba bayangazi babone likhulu kakhulu ibandla likaKristu. Yo. Mangithi likhulu kakhulu kusho ukuthi wonke umuntu othi ngibandla likaJesu ukuthi asikhonze ndawonye naye endlini eyi1 lokho akusho lutho. Once umuntu wathi no, mina ngiyekile imikhuba le ngisebandleni kaJesu ngikholwa iBhayibheli, lo muntu sinaye. Noma ungambiza ngomzimba, noma ungambiza ngonyawo, noma ungambiza ngekhanda, kodwa yena mayithi mina ngisebandleni likaJesu. Ngiyaphinda futhi ngiyasho angabikho umuntu azothi la si Church of Christ noma athi angani igama likhona iChurch of Christ, akulona igama ukuthi Church of Christ, fanele ukuthi ngithi umuntu ukuthi ngumuntu is not my name. Ukuthi ngumuntu ilokho engiyikho ngumuntu. Yeah. So ukuthi uJesu mathi ngizokwakha ibandla lami, akazange athi igama lalo ibandla lami. Wathi wayesho ukuthi uzokwakha ibandla lakhe abalandeli. Igama ngesingisi angani ngesingisi igama lithi church, imeaning yalo ithi the called out as assemble. Okay. The called out assemble. Ukuthi abantu abayinhlangano ebiziwe baphuma balandela uNkulunkulu. That is igama lithi church. So we are the called out assemble of God. So Umpostoli useneminyaka emingaki eshumayela ivangeli? 50 something. 50 something. Into engenza ukuthi ngibuze lo mbuzo, ngifuna ukubuza lo mbuzo ukuthi ukuyigenge kwiminyaka yethu yini lo mpostoli angayiqaphelisa kuyona ukuthi mina kule journey yami le ekushumayela ivangeli uma ingagada izinto ezithile nezithile angeke iyokwenza sure ukuthi iassignment yayo impela iyoyiqeda kukuhle. Into yokuqala nje eyokuqala engiyibonayo irespect. Igenge namhlanje uma ekwafunda ivesi elilodwa ubese bona ukuthi usewupastor. Angazi upastor akithi phela ngikhuluma ngelanguage yabo babethi pastor abathi enkulu bona. Useyaqala ke usemelana nomfundisi wakhe. Usemelana nomuntu amphethe ngamanye amazwi ukuthi nomuntu amphethe. Yeah. Mayisemelana nomuntu amphethe usena kanjani recruiter khona la enkonzweni. Abantu abasha akekho noyi1 oqala ibandla lamabantu abaqala ibandla ukuhamba ushumayela. Most of them babeka itende sebeyasebazi kahle ukuthi la ibandla engizophuma ne20 sengizoqala ibandla elivutayo. Thina sishumayele siqala umsebenzi kaNkuluNkulu iminyaka bekuyiconvention ebandleni. Yabona lendlu inkulu kabi. Convention angithi convention lendlu le. It's big. Kusuka one person Eastern Cape, one person eKZN, one person mhlambe kule group nyane enginayo la mhlambe sekuyiba sithi ibandla. Sijabulisa ukuthi kukhona umhehlo oqhamuka endaweni ethile, khona isikhwabulo oqhamuka endaweni ethile. Kunzima ukwenza umuntu abe umKristu. But today uvele ukuthi boo. Ugcwele igebengu zodwa esontweni. Mawuthi uyafika cha uyabondisa igebengu phela lezi. Abantu abangakhuzeki ubezwa noma uyibona lento okuthiwa ithomoyi. Yeah. Ubona ngathi ubungoma ngoma mase beyishaya anike nekhanda ingane inike nekhanda ubona lento le noma kuthi ukukholwa kunjani ngisho abantu abangakholwa abayifuni lento le. But bokuchaza nje bakuthi ayizwa kudala inkonzo endala. Bekhuluma amanga ngithi mina yimi ngimdala. Mina ubaba ungidi ngimbone kwakhe ePine Town lapha kwakhe. Obaba uBhengu sazana face to face. Bathi bayenziwa aphi lento kuliphizo. Mina ngihamba amazi ko Eastern Cape ngihambe ngihlale khona ngitshela amadropa onke
ko Limpopo ngihamba amadrobho kusathiwa uLibuwa ngihambe ngaze ngofika le ko Bushbuck ngibona la ngikhuluma isishangane ngesikhuluma thoroughly isuthu ngesikhuluma yonke into angisizwanga la eGoli ngasizwa ngoba ngangifika kubo emazweni so uma umuntu ezothi lento into yobaba qamba amanga lihlaza cwe Shuba bengayishayi bona impela. bezoyishaya ngani ngoba kwangena ama keyboard Ayini phela ngezandla. ukushaya izandla angithi ake ngithi abantu abebeshaya lokho amagutsi zathi ama gospel ayithi iyaqala isukela lapho. kwangama gospel not abanye abantu lethi qhamuka kulabantu bakachiliza ama gospel Okay. laba bawunabo babethuka kuthiwa bathuka inhlamba Okay. eqala kachiliza so Assemblies of God abayenzi lento ayikho it's not a nature Assemblies of God cishe ifana nebandla laKristu inqubo yalo cishe ifana exactly Assemblies of God akekho bishop Assemblies of God akekho ayikho yonke lento Assemblies of God bakubiza bathi yabona babugumbi bambiza ngegama la bathi brothers bani bebiza babugumbi yabona babugumbi kanani Mdala phela. bayiza brother bani because bakholelwa ukuthi ubuapostoli akulona igama lomuntu umuntu umpostoli ngokwesiphiwo not his name yabona but la kule genge leyabafana bethu le uvele kube sompostoli azenzele inkonzo yokugcoba ayife emanyana azenzele yena athi uzani nizongigcoba ukuthi ngibe umpostoli uyabona ukuthi lento le status kubo kuba umpostoli abasebenza indawo bagqoka amasudu bahambe bethi abapostoli sokumpostoli Inhliziyo leyo uthi ayihlelela inkonzo yokugcoba. athi uzani bafowethu ngelanga ethile ngizogcotshwa kuvele kugcwala abantu mina ngazi ukuthi umuntu noma kuthiwa kuyagcotshwa uyagcotshwa Yeah. umuntu ba under leadership yakhe Yes. azabonwe umuntu omphethe ukuthi lo ngamenza abe yielder True. angaveli umuntu aphume ekhaya kube ayoma lapha bese biza abantu abhala amapost athi sengiumpostoli noma lokho abangakusho khona uzobona ukuthi iduke kabi into yamasonto iyanyanyisa iyaphambili nokwenyanyisa one kukhona uarchbishop la kuapostoli sokukhona senior apostle Not doctor. no dokotela ingene kanjani lento ekholweni ifunani ekholweni leyo nto leyo ihlanganiseni indaba yodokta nobani ekholweni ukholwa okuthathiwe kwasuswa kwabekwa le kwami intando yabantu and you cannot ngeke benze lutho abantu bazoma bangakubulala abantu bakuthuke yabona nje ngithuka ingane ezincane lapha ngoba ngikhuluma ngendaba yokugcoba bathi baba lo siyamazi abanye abangazi hayi baba siyamazi wena uyaxeka angazi ngixekana uyabona nje uma umuntu efeba uthi akayeke ukufeba uthi uyamxeka uma umuntu etshontsha uthi akayeke ukutshontsha uthi uyamxeka kanti yiphi into okuyiyona ufuna kishunyayelwe Siyibonile impela i-episode yakho lapha kwi-Gifted Media ikhuluma indaba bengithi nje nami ngizokubuza futhi ngayo. Bona impostoli ukhuluma indaba zokugcotshwa uthi ukugcotshwa lokhu ukuphikisa ngaliphi ukugcotshwa mawuthi nakho akukho ndawo ake ngikhulume kanje ordination. I-ordination ukugcoba ayikho into eyi-ordination eBhayibhelini oqala lokho ake ngibuyeleke kancane kodwa uNkulunkulu ku-Old Testament encwadini angithi kukhona lento okuthiwa angangayi lapho ngizwa ngiyekuthi akhona ku-Old Testament kunebandla likaNkulunkulu abantwana baka-Israyeli hayi bakwa-Israyeli ngoba u-Israyeli akulona idorobha ngokukaNkulunkulu u-Israyeli igama lomuntu uJacob wambamba ebusuku wasethi uyambuso wamnika igama elithi Israel okuwukuthi uyinhloko awusho ukuthi awona emsila uyinhloko so Israel ke wamtshela futhi yoba inhloko kuzo zonke izizwe akho sizwe waphansi kwazo sathunjwa asithunjwanga sayiyela sayingenela eGibhithe bahlala eGibhithe for 400 years mabephuma eGibhithe yenzeka ke indaba baphuma eGibhithe sebefika eKhanani batshe uNkulunkulu uyabatshela ukuthi abakhonza uma ufunda Deuteronomy chapter 12 verse 5 uthi kuzo zonke izizweni wonke amazwe lapha khona bonke abantu bayokhonza eJerusalem angithi uthi indawo ekhethwe uNkulunkulu bayifuna leyo ndawo indlu yakhe bese kuyo eJerusalem so kwakuse Palestine lapho then indaba ke ngiza kule ndaba yokugcoba
then ngifuna sibuye la asifani nabantwana bakaIsrael thina. Indaba yabantwana bakaIsrael bekhonza ngenyama flesh. Ukukhonza lokho ukuthi ayikho into okuthiwa ukukhonza kamoya kwaIsrael. Okay. Yonke into ukukhonza makuthiwa phumula basho ukuphumula ngesabatha bayeke bangayi emsebenzini bahlale. Ukuphumula kwabantwana bakaIsrael. KwaIsrael makuthiwa ugcotshiwe umpriest wayigcotshwa umpriest egcotshwa uLevi abantu bakalo futhi abupriest banika abantu bakwaLevi kuphela kwaIsrael. So ebandleni lika Old Testament. So babebonakala ngana abapriest ngezimbatho. Umpriest wayeba nembatho esisho uNkulunkulu wathi akabe isigqoke ekhanda abenje. That is inkonzo endala kwaIsrael. UDuteronomy 31 verse 31 uthi angithi ngiyangamlela kula mavesi. 31 uthi uNkulunkulu ngoba iBhayibheli lithi uNkulunkulu akenzi lutho engazangazise abaprofeti abangomoya. So uNkulunkulu ke sethi mayisizoshintsha ecasulwa ile nkonzo endala ngoba lithi iBhayibheli okay lithi ke wayesethumela uJeremiah. uJeremiah uthi chapter 31 verse 31 uthi uJeremiah uthi uJehova usezokwenza isivumelwano esisha nendlu kaJuda nendlu kaIsrael. Ukhuluma ngabo bona laba ya ngoba uwazisa bona kahle ngoba akenzi lutho olusha engabatshelanga abantu bakhe. Usethi ke ngwenza isivumelwano esisha nendlu kaJuda nendlu kaIsrael esingafani nalesiya engasenza nabo umsukwana ngibabamba ngesandla ukubakhipha eGibhithe. Basaphula isivumelwano sami abangihloniphanga noma nguNkulunkulu. Uthi yilesi u32 yilezi mina ngosenza nabo uthi ngiyofaka umthetho wami ngulo benhlisweni zabo. Is this time now? Esikuso. Umthetho wami sengoloba akusekho umuntu ewuthi yazi uNkulunkulu. Noma ungabuza abantu, noma ungabuza umuntu edakwe utshwala, noma ungabuza umuntu ephezulu komfazi womuntu ukuthi ukhona uNkulunkulu uyazi ukuthi into engiyenzayo is wrong because God never fail. Ngeke waqamba manga, ngeke futhi uNkulunkulu afaile into ayishilo. So into kaNkulunkulu ayigeji. Yaziwa umuntu noma ubani, uNkulunkulu waziwa abantu bonke bengatshelwanga ngayo. So nale amaring amakhulu le nje le enofaka na. Ngoba ayikho icult. Ilezavatho icult. Amaring icult. Abantu becult babona ngalokho. Ukuthi nanga umfundisi wecult. Ayikho iring efakelwa ukukholwa yani. Ngoba iring is a covenant. Yeah. So when you put the ring on your finger usuyifaka ubani kanjani? Cha ngempela sengigcotshiwe phela. Ugcotshwa ubani? Ugcotshelwane. Ngoba ngitshele ku office lo bishop okanye lo apostol. Cha umuntu asilungise baba. Ake ngithi njengoba ngichaza ngithi kuyagcotshwa ku Old Testament. Yeah. Babengafakwa ama ring. Yes. Babengafakwa zonke lezi zinto. Babegcotshwa nje kwaIsrael kuphela. Manje ke siku New Testament church eliqalwe uJesu. Aliqhubeka uNkulunkulu akaqhubeka nganalela bandla laseGibhithe. Ingakho phela bambulala uJesu. Bambulala ngoba estopha le yanto endala lebandla elidala nemkhuba yalo. uMateyu 23 verse 1 uthi ababhana abaFarisi bahlele esikondeni sikaMose. Uthi ke babopha imithwalo enzayo beka phezulu kwabantu bagqoka ingubo ezinkulu uyachaza ukuthi ngofika ko5 lapha uchitha le yankonzo endala bayacasuka kabapriest. Go Luke 12 leko verse 40 something go Mark 12 uthi xwayana ababhala abathanda ukuhamba begqoka ingubo ezinde. Uyasho ukuthi badlinzwa befelokazi. Mawungahamba ubuke legenge yethu ibaqedile abantu besifazane laba abafuna amadoda ngemali. Ibaqede phu. Uvela umuntu athi ngiyakushada. Usho lokugenge yana kwabafundisi. Intombazane inikele ngayo yonke imali kwakhiwe ibandla kwakhiwe yonke into baningi bayakhala ikhiphe yonke imali yayo ingane yabantu isupported the ministry ithi into kaNkulunkulu futhi lo baba uqinisile ngoba ngiyamthemba umzalwane uzongishada kanti kwesigebengu ufuna imali ku-after yo bona nje imali most yabafana abatoday enkonzweni abafuna ukusebenza uvele nje umfana umbone mayivile lapha ahambe ahlale esethuye entabeni mayibuye entabeni izoqala ibandla. Mina ngasiza kule genge njalo abayi mafemini bayosebenza bathola imali khona bangakhalisi ibandla likaThixo ngalendlela. Ngifuna ukuqhubeka nendaba ukuthi ke ilokhuza ukugcotshwa kwakugcotshwa kudala la ibandla eligcoba abantu umuntu oyi1
i-elder phela. ligcuba kanjani i-elder? I-elder liyakhethwa iBhayibheli incwadi kaTitus chapter 1 Okay. verse 5 lithi ngakushiya eCrete ukuba uhlele konke okuseleyo umisa amalungu uthi ke indoda engasoleki emfazi munye abantwana abayilalelayo bonke isho ama qualities ama qualification omuntu ozomiswa aphathe abazalwane kwi local church not yonke indawo mangikhuluma local church ngisho ukuthi mina ngisethokoza kusho ukuthi makusethokoza ibandla lisethokoza kuthiwa ithokoza local church uma lise eGP kuthiwa iGP local church nakhona lokho eGP kunama elder khona nakuphi kunama elder khona each and every church lizimele ngama elder alo umuntu orothetha lapha kulama local wonke yilo oshumayelile inceke kaNkuluNkulu umpostoli Ngibuze kuthini mase simgcoba ke na ngithi okay ngithi bese ke angithi manje lithi ke iBhayibheli khethwa ama elder masiwakhetha siyakaphointa konje ubani uDlamini Dlamini nobani akumisa umuntu oyi1 elder limisa libani isebenza ngeplural akumisa umuntu oyi1 ngoba kubalekela indaba yebishop ukuthi umuntu abe isikhulu yena yedwa ebandleni kufuneka abantu babe 3 noma 4 kuya phezulu so ke sabamisa mangibamisa la ngibabeka izandla njengoba abapostoli benza abagcoba amafutha abaphathi oil abaphathi manzi babafafaze babeka izandla phezukwabo ngiyazi ke abantu abafunda iBhayibheli njengengane njengeGoranti bafunda ngathi kaJames la khona athi khona uJames ukhona ogulayo na ayikolabiza amalungu abiza amalungu ebandla amkhulekela amgcobe ngamafutha hey angifuni ukuyichaza le ayingeni sakhuluma ngokugcoba la asikhulumi ngokugula ngokukhulekela ngokugulayo asikhulumi ngokukhulekela ngokugulayo lokho ukukhulekela ngokugulayo and then futhi nakhona is not that oil abayicabangayo uma kwakhona ngeoil ethengwa what was ethengwa kwiBishop ngoba if uNkulunkulu ezosenzela into complicated usifaka enkingeni yabona so into kaNkulunkulu eNew Testament akuphathwa lutho ngesandla ayikho into ephathwayo umuntu once weza nento egcobisa abazalwane athi wozani ngizonibusisa indlela yokudla imali abazalwane uvela phathi ibhodlela encane umuntu ukuthi ngeke ngibiza abantu ngamagama mina ngihambe nabo kakhulu aphathi inqwaba ngabhodlela azakhulume nami athi ngayirobha lezinja yabona athi ngoba ayifuna ukunikela kugcwala ama tray amalokhuza amafutha agcwale imoto kuhanje kuye endaweni ethile ayophela onke athi abafana bakhe mhlamba bathi 100 rand ibhodlela lamafutha makufika ingwenya uzoyizwa kahle ethi ifika nje ethi lawa ngibuya nawo ade ngiye ngwalandile ephesheya kwezilwandle lamafutha kuthiwa iLion of Judah igama lawo bese ethi bonke abafuna lamafutha akeze no 5000 abantu kuba banenkinga bayefuna lento ubona abantu befola iline enkulu ngama 5000 lento yenziwa abafundisi legenge esebenza imali ucono kabi nje umuntu avela aphumela obala kusengiyinyanga kunoma sebenzisa igama lika Jesu ebunyangeni bakhe ephethe iBhayibheli afunda ivesi eli1 ashumayela intshumayelo encane isikhathi sonke 5 hours ithathwe imkhuba yakhe ayenzayo so mangisho nje imkhuba yokugcoba abantu umuntu akagcotshwa ngeoil this time isikhathi kamoya ingcwele lesi iBhayibheli incwadi kaJoel uthi ngothula umoya wami phezulu kwenyama yonke ngoba Old Testament ubungathululwanga umoya that's why bekusebenza into ephatha ioil David wagcotshwa ngoil uDavid akekho kwiNew Testament church bonke laba abanye abagcotshwa ngamafutha babengekho kwiNew Testament church so abazama bezothatha ngisho ishumi lesi uma sikhuluma ngeshumi mfuna sicacise kwiNew Testament ukuthi ishumi yini kwiNew Testament uyabona kodwa mase uyithatha sofunda Deuteronomy silanda umthetho sofaka ebandleni imbi kabi ishumi kuthiwa yishumi abantu baqinywe bafaka ijoke la entanyeni umuntu ahola imali ayikhiphe yonke le mali ngalokho ahambe umuntu ufuneka anikele njengoba uNkulunkulu ambusisile is a tithe abazalwane leyo ukuthi umuntu ukunikela kubaluleke kabi wonke umuntu but umuntu angaqinywa ngento engekho ngoba yes ngifuna ukuthi ke okweshumi hayi kweshumi ukugcoba yes ukugcoba is not
akusebenze ebandleni kaJesu. Manje into engihluphayo kukhona laba ababhizi begcoba odokotela. Asukela ingane encane ugcotshwa kwaapostoli. Engazi lutho ngempethu lento le ayazi next ayigcobayo. Akashumelanga ngisho itshwele usewumpostoli. Udokotela futhi. Udokotela bagcotshwa. Gqoka ingubo ezibomvu lapha. Fika segqoka ingubo ezibomvu izambathe ezibomvu. Indoda ijuluka ibe manzi into iyagcoba yona. Ganga ngabantu abangasilutho. Imosha ivangeli lika Jesu. Omunye impostoli uzothi awukwazi ukuquestiona i-dress code yami. Okungcono questiona my doctrine. I-dress code yani. Nje I-problem ukuthi yenziwe enkonzweni. Empula so. I-problem yenziwe enkonzweni, yenziwe egameni lokukholwa egameni lika Jesu. Anything eyenziwa ke enkonzweni isuke kuthiwa manipulation ukuthi uzomanipulate abantu ngempurampura. Ungesabe ngoba ngigqoke into. Uphondo lolo lokushaya enkonzweni lona lo right. Lokho ngeke ngize ngilwe nakho, angeke ngize ngilwe nakho ngoba mhlambe alishawa akhonde umuntu usuke ephathele into yakhe. Kunjengempembe nje. Njengempembe nje. Na ukuthi ke vele into okufuna mawuyenza uhlakaniphi. uJesu hlakaniphani njengenyoka nibemnene njengamajuba. Yeah. Ungenzi into kuze kube nequestion. Uyabona? Mana ungangibona ngigqoke lesuthu every day. Kusasa ngigqoke yona, kusasa noma singcolile ngigqokile. Ungagcina ubuza bambatha. Ngabe uswele noma uthwele ngalesuthu. Noma uthwele ngayo, yes. Noma into inhle iba yimbi ngendlela umuntu ayenza ngayo. So usho ukuthi ke nazi impulampula lesuthi ke ayinankinga zingaqhokeka kodwa zingaqhokeki kuze kusole. Mina ake ngithi ke anginankinga mawuzoyiqhokela impulampula le esigangeni. Hayi umise ukukhonza la. Uzogqokiswa enkonzweni. 2 angithi impulampula ziyaqhoka nabantu impulampula mina ngithatha njengengubo kathisha. Okay. Uyabona impulampula eqhoka uthisha? Yeah. Iyafana neleqhoka mina ngiyithatha kanjalo. But inenkinga mase ifundiswa. Uyazi bathi laba abafana ngabe khuluma ngalento. Ngiyakhumbula kwangcwatshwa omunye ubishop kodwa umnomiya. Omunye umfana wasidelela kabi. Ethi sinqunu. Sure. Athi bonke abantu abanqunu ngoba beka nabafana leminyango le. Angiyanga kulo mncwabo. Through ukuthi hayi ukuthi ngangafuni ukuya. Ngangaya mangithanda. Akekho umuntu wayezongimesixaxa nabafana. Athi nqunu ayisuselaphi. Phela bathi mawuyevatha bathi investing. Oh. Inegama lelo mase bangena ngeprotocol abangeni nje. Mabengena enkonzweni kuba khona izingane ezincane ehamba phekuthiwa ama Levites. Bese kulandela zona ingwenye ezinkulu. Baphathi kulandela abaphethe induku kuthiwa ama shepherd sticks. Lezo zinto lezo zenziwa njalo enkonzweni. Uma bengazonzela iGrand March le estradini benze lento yabo akekho umuntu ongabalanda estradini bayeka igama lika Jesu bayeka ukuthi uJesu othe abenzele bazenzele nobody can fight them but ifunani ekhonzeni wayithatha sengathi uba ngcono mawufake yona enkonzweni kanti umsebenzi kaMoya Ingcwele yini uma begqokela njengothisha egqokele wakwangiza ngisho uthisha ngeke ngilwe nothisha igqokela impulampula yakhe nodokotela nobani bayigqokela into zabo le but inkinga masenziwa la enkonzweni. But now lama ring la apostle thosi mhlamba nje iring nje enkulu cha ayiyanga ndawo ayiyanga emsamu ayizange izwe ayibuyi iphesheya iring nje enhle nje ethengiwe. Ngithe kuwe ngathi mina mawenza into njengomntwana kaNkuluNkulu ibheke uthi lento yenzayo izodalana more especially sizitsha zokwezwe. Uyabona mina ngeke ngathenga khona le ingubo legqoka ama Nigeria uyayibona. Yes ngiyibona. Yeah. 1992 DH Williams walokugcwela bazane bathembu ngoshumayela. Ngithenjiwe ke bandleni ngiyangena ngiqoke zona ngifakele icathulo zami kahle qoze ngathi ngena ngingakafika emsamo zathi izalukazi hawu baba umtheni wenzani usenzani kodwa Nkosi yami sidle kanjani ukudla nalento oyifakile ngama ngabuza ngathi yini bathi into oyiqokile angibaquestionanga ukuthi liphi ivesi because mina ngikhona ngabo akekho upastor without abazalwane upastor uNkulunkulu uthanda ibandla bese likhethele umuntu osuitable
for ibandla not ukuthi uba khona umfundisi bese kwakhona ibandla. So ufuna uzazi ukuthi you are nothing in a church. Eish. Ibandla ilona ufuneka libe likhulu kwedlula wena. Eish. Ingakho phela ulo uSolomoni wayibuza umbuzo ngoba hola kanjani abantu. Akasibonanga isikhundla. Yeah. Ukuthi ngimkhulu ngesikhundla wabona inkonzo afakwa kuyo ukuthi inkonzo engifaka kuyo ubaba wenze kanje mina ngizohlulekwa. iBhayibheli uNkulunkulu weza kuye ebusuku wamnika wisdom. Eish. Yokwelusa ibandla likaNkulunkulu noma abantu bakaThixo. So ngiqonda ukuthi ngamanye amazwi ku wrong mawuzofaka iring futhi nje ama-ring ayazi ukuthi umuntu mayifaka iring yokuthwala futhi ngakugarantela ke angithi mina ngiphilile nabantu Yeah. futhi ngiphila nabo abantu Yeah. ngeke ngibhede ngiphahluke ngikhulume ngabantu Yes. kodwa ngiyabaza abantu mina ngikhuluma nabo umlomo nomlomo mina ngajike airport kuthiwa ngiyothwala airport lapho sengihambile ngiyamxolisa mali abantu bezoyizwa le clip kodwa ngajike airport sebebhadarile Naw usuvumile. sengivumile ngoba nami ngiyahlupheka imali anginayo mangitshela bathi silandeni imali eGhana kwabhadalwa 5,000 indies flight kodwa ngobhadala 20,000 phambili that time kude sengise airport ngezwe ngathi uduma yabona abantu abakhuluma la airport flight ethile flight. ngezwe ngathi ukukhuluma kuleyo nto ithi wo uyapi imbatha ngibizele lokho na 3 times okwesithathu ngalahla phansi isikhwama ucabanga ngase yonke into sihambile imithwalo seyihambile silapha siphodile singenile ngacabanga impahla amasuthu namanje anginawo lawo masuthu Yo. ngahamba bangivimba ngathi next bathi imali yabo ngathi ngizoyikhokha bangilanda le sebefuna imali yabo ngimisithende eTshejuba eObongolo ngoba mina ngiyazi la eJohannesburg bekunomama obenikeza namaring bekuyi 1.5 iring yokuyisa abantu phansi ngiyakwazi lokho I know that so iring nje mangibona umuntu eyifakile Iyakuthusa. ivele ngithi hayi ngivele ngiqede ngithi ngivele ngiqede eyani vele bathi bishopship ngelilanga bangicoba nami ngangagcotshwa ngabizwa abanye lapha uphuma kwami ngiqeda ukuphuma nje bandleni Yes. bathi hey siyakuhlonipha ndoda kaNkulunkulu ePitori ngishumayele enye into eMamelodi kukhona umunye bishop wayeseMamelodi wayi attend ibusalo lami enikela so uza ke mina ukuthi yayinceko thina siyakuhlonipha uma abantu bafuna ukukhipha endleleni bakubeka ukuthi umkhulu kabi bathi siyakuhlonipha uhlonishwa umhlaba wonke nami ngathi ngiyabheka hayi bangihlonipha abantu so le ndoda yasivela ithatha ithi no ngizokwenzela mina ordination awuzokwenziwa lutho uzobhadala igown ngakhipa 8,000 wathengwa igown nemadlana enye ke kwakuthiwa yamaring yani ngayifaka iring one day ngihamba kuthi bangigcoba manje bayifaka ngathi ngilele ebusuku that night ngaphupha ongathi khona umuntu oza neskero iskero esisheshayo asibona iskero esisheshayo singamuntu umuntu qa ngobona umuntu lo nering unqami kuze ufika la egcina kwenqa kwathi kele iring phansi Sure. azwanye pain la ngaphakathi ngazwe maphapha mangijuluke ngemanzi ngithe ngathinta umuntu ukhona ngacabanga bengiphupha ngathi lento wrong ngayithatha iring ngayifaka edrainini ngathatha impurampura ngayingcolisa ngayifaka ngoba lengane ngangihamba nazazi ngithanda kabi ngoba mawona abantu bakuthanda Ish. wenza into eyisono nje kufika abantu abazothi nogangwa ngawe bakukhamfathe esoneni kunoNkulunkulu bakhona so ngihamba ngathi uNkulunkulu ngihamba ngawuthanda ngathi uNkulunkulu ngicela ungixolele ngaya ukhona uDr bathi uDr TH Baloyi Oh, yes. ngaya kwakhe ngawuhlala kusibani wami ngawuhlala kwakhe ngafika ngathandaza ngimtshela ngalutho ngithandaza ukuthi uNkulunkulu ngibuyela kuwe ngenza isono ngoba ngangayifakeli kuthwala babengitshela nje ukuthi ngiyahlonipheka mangithwale yona mangigqoke iringi ngafaka ilokhuza impurampura endaweni eziphakeme ngibizwa kumanje mina ngifike esontweni nje ngihlalele emuva uyoze umuntu athi nanga umpostoli Mbazi bengicela use ngaphambili ngigqoke lesotho Yeah. ngagqoka ngampurampura so ke angisiboni isidingo
so kugqokana nemporampora ngoba uthi wenzela ukuhlonipheka lapha ebantwini mkhuba mawenza ukuhlonipheka ubenzani kabanye abantu ngoba ubhizi gcobana nabanye ke masogcoba nabanye khona ukubizela ungashumayela gcoba abantu ingaqedwa kanjani into mpostoli ngempela mawuthi ngempela le ngeke iphele as long umuntu enesonto lakhe ngeke umuntu umenze lutho entweni yakhe but abantu ababe aware ukuthi that is not a Christianity ilokhuza le cult lamasonto ecult anemkhutshana enziwa phakathi mhlawumbe ukujonge futhi kule mpostoli ingalibona kanjani isonto ukuthi leli cult ngaphandle kwazo lezo zinto lezo one igama okay kwaba negama lami entweni yami leyo nto number 2 icult kunento eyenziwayo enganziwa okungenzeki ungaba ingoma iculo okuthiwa leli culo leli bathi anthem bathi what nithini leculo njengokuthi inkosi sikalela eAfrica oh national anthem yeah uthothi ebandleni la kuneculo la khona okay izinto lezi ekhombisa ukuthi la sekukhona into yomuntu noma uyayithanda lo ngoma noma uyayithanda ngoba kuthiwa yala ekhaya bakhona into anyana nje 2 ngeke ngithi mina mhlambe ngidom mina iBhayibheli ngiyayiphathela angeke ngimnqabele umuntu mayebamba kodwa ukwenza umuntu isixuxwane uPopayi isidwedwe abafana besenkozweni ugcina bathi balale nabo abanye abafana lapho ngoba utholela iBhayibheli into elula iBhayibheli lula kabi ayikho into elula njengeBhayibheli uyithathela lona ulibeke epulpit but umuntu angeke asukuma ame ufuna kuze kuze umuntu azothatha iBhayibheli alibeke epulpit ukufundisile lokho usindwa yini iBhayibheli lakhe iqala lapho nje imkhutshana umuntu utholela iBhayibheli umuntu umhamba khona kunomuntu ohamba eceleni kwakhe lapha yonke into wena uyaneswa nokugadwa uyagadwa izinto ezenziwa abantu ezintweni zabo and you cannot say anything about it but simela njengoba ngizela angikhulumeli ukuthi esontweni lakho iyeke yes ngoba isonto elakho yes kodwa ngikhuluma ngomuntu ofuna uNkulunkulu ukuthi aqaphele lezi zinto ukholwa ake ngisho lento yeah bathi ngithi mina abasindiswanga angishongo nanga nesikhathi ngizila kaze ngisho njalo angithi ukusindiswa umuntu usindiswa ngegazi kaJesu yeah akasindiswa imporampora yeah akasindiswa ukuthi ugqoke iring ukusindiswa it's free it's mahala yeah futhi akekho umuntu ongeniswa ezulwini ukuthi wasindiswa ngoba ukusindiswa into esiphiwa uNkulunkulu ngomusa ngeke uyiclaim yeah awusophanga it's a grace from God so ke uma ngizothi kuwa usindiswanga kusho ukuthi ngiyathela phansi igazi kaJesu ngoba ukusindiswa kuza ngokwamukela uJesu lithi umuntu ukusindiswa ukholwa ngenhliziyo uvume ngomlomo bese uba ukusindiswa so uma wavuma wakholwa wavuma ukuthi uJesu uyinkosi usindisiwe Yesu but ke nakho kuyenzeka ingane izalwe iphila ixhwale endleleni uze ixhwale seyinesandla esiqhwaleni kodwa yazali izandla isebenza zonke nasekukholweni kunjalo umuntu uyasindiswa abe kahle akhonze bese ephambuka ukuhamba kwesikhathi endleleni enza imkhuba eneke mina ngiyakholelwa ukuthi once wakholwa uJesu umzalwane noma ungahlubuka uyodla izono umzalwane ezonweni zakho lapho uyojajwa uNkulunkulu ngezono zakho le ngoba wena ubalelwe kutheni wamukela uJesu ukuthi waphenduka endlela wabheka le angikwali mina ukuthi usindisiwe kodwa inkinga manje wasindiswa wathatha ibranch enye washaya 10 off wayothwala sime sithi usindisiwe njalo 10 off uyokwenza yonke lemkhuba esikhuluma ngayo sime sithi usindisiwe ibandla lika Jesu linendlela elihamba ngayo iBhayibheli okay yonke into engabhalwa ngeBhayibhelini ayikho ene abantu abayeke ukuthi ibandla lapha ebandleni kuyalwiwa amanga lawo angithi abantu bazilokho bahlangana ezixhwanguxhwangu la emgwaqweni zabafana abathi basebandleni bese bethi ibandla lika Jesu mina ngaku-invite on Sunday this Sunday siyakuyo sobe seJeppes Town okay eduze nehostel lokhuza ilokho twa in hostel le iJeep Egypt okay eduze neJeep hostel ngaku-invite ubuze nje ukuthi
i-local church yase GPS Town ikuphi so besigcwele lapho wonke eGauteng yobe lapha abazali base-Johannesburg bazana baseGauteng bonke bazobe lapha nge-16 siqala 7 days lokhuza convention eThekwini so besilapho kobe kugcwele kumnyama phansi ngisho ingane encane yobe igcwele woza ubona ukuthi the order yokukhonza injani engekho lo muntu okuthiwa inkuzimalanga ogada abantu engekho umuntu ohlala esihlelweni esispecial kuyakhonzwa kuyashunyayelwa kuyakhonzwa 100% akuphikiswana ngavesi uye nje uhlala ubuke uzobona khona uzobuya ukutshela abantu abangani bakho ukuthi lento oyitshela abantu qamba manga mina ngale yonke indawo inezixhanxhangu zakhona kungenzeka khona abantu ababebheda emgwaqeni belwa nabantu alokho angeke ngithi iChurch of Christ enza lokho phela yonke ivesi liyahlanyisa noma ubani mayibona ivesi njobezwa nje ngichitha lezi zinto ngasuka ingane ihambe yoshaya abantu ngazo noma phi ehamba khona ngikhuluma ngoba ngila khuluma yimi nemdala akuvunyelwe nje bandleni kaJesu ukuthi abantwana hambelwa nabantu abadala that's not lokho zayibantu ebandleni ma usafundiswa hlala phansi ukhonza uNkulunkulu ube kuphela so wazi umuntu elwa nabantu ungangifona nokumfona nanga umuntu ulwa nami Stoli deep and silethele yona namhlanje ngiyakholwa ukuthi even for abantu abasibukayo khona abayitholayo kuyona lento esisherayo kulento le yebandla likaKristu le bandla likaKristu umuntu osifazane eshumayela yebo okay uyashumayela 100% kushumayela nje angani iBhayibheli ethi uNkulunkulu uthula umoya wakhe phezu kwenyama yonke yebo so nje abantu abangaphandle kwendlu abazi into engaphakathi endlini always ngeke usho mangihlelana nomkami sivale nendlini uthi senzani ngapha ngenza sivale nendlini singenze lutho kodwa noma ungaphandle sivale lutho khona into esiyenzayo kalihleli so kanjalo ama assumption le enziwa abantu abagxeka ibandla likaKristu bagxeka ngezinto ezingekho elingasenzi elingezona nezwa ukuthi umfazi akashumayeli bathi umfazi baboshwe ayikho leyo nto leyo eish anganabo Phoebe kwake abantu besifazana babeshumayela ebandleni kaKristu angithi akhwele bahamba nomkakhe uPriscilla beshumayela amathutwana kalokhuza awu4 kaPhilip kwangabaprofeti lapha ebandleni likaKristu so kuphi lapho khona okurong khona so asilwi yonke into okuthiwa ibandla kaJesu liyazenza amanga ngithandele ukugcizela ukuthi yabo lamaringi impulampula nanibazana bami lapho please drop your comment lawe ngendlela ehloniphekile impulampula amaringi ilezi igqoko lezi iBhayibheli lithi indoda esiyikhuleka incwadi yabaseKorinte chapter 11 oqala amaKorinte chapter 11 ikhuluma ngenhleleko inhloko kaKristu uNkulunkulu angithi bese inhloko yendoda inhloko ya wonke amadoda uKristu inhloko ya wonke wesifazane indoda angithi bese lithi ke indoda esuka ikhuleka noma iprofeta imbozi ikhanda layo ithela amahloni ikhanda layo shothi uKristu angithi inhloko yamadoda ubani uKristu shothi mangabe ukhuleka umbozi ikhanda uthela uKristu ini amahloni bese umfazi osuke ekhuleka embozi ikhanda uthela amahloni indoda yakhe ngoba inhloko yomfazi indoda so akuthwala ingane kuthwala ebandleni uyathwala wesifazana uthwala oganile oshadile kusho iBhayibheli likhuluma ngomuntu ongashadanga that is not a law of the church masibona ngathwalanga singasisho lutho akunamthetho asinankinga esithina awuthwale ngani kodwa owesifazane uyathwala ingakho sala ukuthi umuntu agqoke amabhruku umuntu angithi kunama cultures ngeke ukuthi ibhruku asigqoki la ebandleni agqoka ibhruku uzosukuhamba ephesheya eAmerica yofika ugqoka kusabelunga iketi so angeke usuke la uye KZN ngapha ngakithi umfazi uganile uyongena ekhaya kwaMbata ugqoka ibhruku ukuphapha kwensindiso labantu abathi basindisiwe bephapha amakhosikazi aphaphayo awahlukane nokuthi athi sekuthiwa thina sithi nomthetho ukuthi ibhruku aqokwa ukuthi akwenziwe thina sitshela umuntu ukuthi akahlonipheke umuntu yebo ngisho enkonzweni ngeke ugqoke into ehlephukela kwaveza amakwapa so ngaphambi kwabantu lokho kwesokuvimba ngempela ke kulokho
ngoba usukwenza in front of abazalwane Sakwamukelanga lokho. akusakamkeleki qoka kahle hlonipheka Njengomuntu wesifazane. njengomuntu wesifazane nendoda kanjalo ngeke uzoqoka ibhruku nje elithe ncwi liveza amaqatha la ngaphambili so uma phambi kwabazalwane we cannot allow that Yeah. Uzoshumela phambi kwa. uzoqhumela ngamabhutshu kuthiwa into lamabhruku ayibhutshwa ngoba lamabhutshwa akhona cha ukwazi kodwa esontweni lakho umuntu wenza into ayithandayo qhama ngento encane ngathi ubophe ngayisokisi kuze uthi ngqe uthi uyabheka lapha phezulu amaxashana awu 2 amile indoda inqunu phambi kwebandla akuhlonishwana so ibandla likaJesu into elibase kulo unhlonipho ukuyiphatha kahle ukukhonza uNkulunkulu ukuhlonishwa uThixo uqobo lwakhe lokho ke kubaleke kakhulu ebandleni likaJesu Apostoli siyabonga kakhulu Mpostoli. amen Vakashela. amen Lapho amazwi akho ogcina Mpostoli sesivala. Ngiyazi ukuthi ipreach izoba nkulu la ekuthenini ukuthi hayi kuyomela usifundise ezinye zezinto. Kodwa nje mhlambe for today amazwi akho ogcina Mpostoli bese sikudedele uqhubeke nama duties osuku. Yes cha angibonge baphathi ngibonga kakhulu Siyabonga. ngibonga uku-invite ngibe khona la Yes. futhi ngiwilling ukuthi nangelinye ilanga ngeza nabanye abazalwane Yeah. uma kungaba kuhle sihlale sinisibone Ngakuhle ukuthi lento akusiyimi ngedwa engisebenza lento kodwa ke engakusho nje manje ngibonge bonke abantu abalalele la ngibonga bonke abantu abazofunda bakhomente ngenhlonipho Yeah. ngoba ngimdala umuntu angavela athi lo baba umuntu angavela akhuluma ukuthanda kwakhe lapho ngoba angithi abanye ukhona umuntu engithuka nje ngiyamazi uma driver ngifike ngithi insi imoto kwakhe uzothini bese kuthi umfundisi aleshaya umuntu cha angeke sikwenza ngicela singacela ukuthi bangagangi ingane lezi evele akusiyinkinga ungacomment Yeah. if uyabona lento le Yeah. awuhambisani nawo uvela ungacomment than ukuthukana ubiza inhlamba kumuntu omdala onjengami ngiyasho ngithi I'm 78 years namhlanje so nje uma kuzosuka ingane ngithuke ngizothula mina kodwa uNkulunkulu uzoyifaka phansi kweyimoto ayifake phansi kwento ethile ingene bese mashweni athile angiqale ngisimuntu bakho njalo ngiyasho nje ukuthi ukuhlonipha usuke usebe impilo yakhe iBhayibheli ihlonipha ihlo nonyoka uzinsuku zakho zande ezweni uhlale kahle ezweni uNkulunkulu akunike lona so ngiqonda ukuthi our comment amahle our comment abantu ku YouTube basho yonke into lokho sikulindele comment ashono beka umbono wakho buza mangabe ufuna ukubuza ngikhona ngila futhi nabaphathi bami bazoyithatha imibuzo bayibhale eceleni bangibize ngizoyichaza amen Ngakhona Mpostoli. Bafethu thank you so much lapho emakhaya. Awucishe ngakhodla Mpostoli utholakala kanjani mhlawumbe kobade ngixhumana nawe ke direct. inamba yami i082 Yes. 22 Yes. 70 Yes. 751 Thank you so much Mpostoli. yes Yes. Bafethu siyabonga kakhulu lapho. Don't forget to follow us lapha ku Facebook Thabani ST Dlamini, ku TikTok Thabani_ST. Kanti number yami 0788 417 844. Bafethu asibonane kwi episode yethu elandelayo. God bless you.